Insizwa enjani engahloniphi? Tshena mina, insizwa enjani engahloniphi? Uthi uyinsizwa kodwa awuhloniphi, insizwa enjani engahloniphi? Awukwazi ukwemukela, awukwazi ukuthobela, nisho kontanga yakho awubaniki nje izinga lenhlonipho njengensizwa kodwa wena uthi uyinsizwa. Insizwa enjani engahloniphi engemukeli insizwa nje nisho uphakathi kwabantu abadala nje uvele nje ukhulume negama eliyinhlamba nje kukhona umuntu omdala nje, insizwa enjani? Insizwa enjani eyenza njalo? Noma-ke uyinsizwa ngokuthi phela uyababona mhlampe uyabashaya, ungabashaya ubashaye kodwa manje eyi uma uyinsizwa kuyomele ukuthi ube nenhlonipho, ukwazi ukwemukela, ube nothando futhi, ube isibonelo esihle kontanga yakho, yabo? Insizwa-ke lapho isimo nje wena uyasiqondisa, yabo? Singasho ukuthi-ke lapho uyinsizwa ube nothando futhi kumuntu wakho uqobo, ube nothando ukhombise ontanga yenu ukuthi umuntu uthandwa kanjani, kumele belifunde kuwe uthando ukuthi uthandwa kanjani umuntu wesifazane. Sivuma-ke ukuthi uyinsizwa-ke lapho, yabo? Uthi uma usebenza ukwazi ukubhekelela isimo sasekhaya, asikhathalele ukuthi sikanjani kodwa nje ukhone ukuthi usibhekelele, hhayi ukuthi ukhalaza, hhayi uthi uma kumele ukuthi ufake imali ekhaya qala ubakaze ini bla bla bla, . Uma uyinsizwa kumele uy'bonakalise ngey'ndlela ey'ningi ezakhayo futhi, uyabo? Hhayi uthi uyinsizwa uma uhlangene ney'nsizwa utshwala buthengwe nguwe uyakhuluma kodwa uthi uyinsizwa, uyapepereza sebehla namagama utshwala uthi eyi kodwa uthi uyinsizwa, hhayi kumele engathi ubuye nganeno. Uma uyinsizwa kumele ube nenhlonipho, ube nothando, uhloniphe omncane, uhloniphe omdala, ubashaye-ke ubashaye ukukhombisa ubuqhawe-ke ukuthi kodwa nje kumele uma uyinsizwa nje ngempela kumele ube insizwa ngempela, ungabi insizwa ngokuthi ubashaya kuphela, ungabi insizwa ngokuthi ugqoka kahle, uyaswenka wena unemali ngoba unemoto bese uthi insizwa, hhayi iba nenhlonipho uma uyinsizwa, uthandeke, abantu bekuthande, yabo? Abantu bengathandi ukuthi unemoto kuphela, abathanda abantu ukuthi uyinsizwa ngokuthi uyahlonipha, uyemukela wena, isimo uyasilungisa isimo wena. Wena lapho khona nje okuhle kodwa kuyaziwa ukuthi hawu uma kukhona umfowabani hhayi yonke into izoqonda, uyayibona-ke le nto le? Insizwa-ke lapho, uma uyinsizwa kumele uhloniphe, kumele uhloniphe umazi umuntu omdala omncane, insizwa-ke lapho, insizwa-ke insizwa-ke lapho ufica isimo simaxakaxaka ufike usixazulule wena usihlukanise isimo usenze sibe right, hhayi ngokupapa ngendlela, yabo? Hhayi uma uhlangana nomuntu ekubingelele endleleni ukuthi ngokuthi uyamnyanya, uyamzonda, owabani bese nje awuvumi kodwa bese uthi uyinsizwa bekubingelele awuvumi, uma bekucela uthi awunqeni nje ukuthi umuntu engazongijwayela kabi wena bese uthi uyinsizwa. Angisho ukuthi kumele uxhaphazeke uma uyinsizwa, kumele wethubele zonke izinto, izimo kodwa sengisho ukuthi eyi yazi kwesinye isikhathi leli gama elithi insizwa kuney'gaba esengazathi ungay'bheka uma uy'biza ngensizwa ngempela, ungathi nje uyinsizwa ngokuthi uyabashaya nanokuthi unemali nanokuthi insizwa nanokuthi uhamba ngemoto edurayo nanokuthi uyinsizwa ekhakeni ngoba nguwe owondlayo, hhayi. Uma uyinsizwa ngempela eyi kuyokumele ukuthi impela ube yinsizwa ngempela, ube ngothobekile, uyabo? Ngisho nakulaba kumele uthande umuntu oyedwa, angisho ukuthi kumele ubathande bebe baningi, angikujaji ngisho ukuthi ungabi nasithembu kodwa kulowo muntu osumthandile kumele ukhombise ubunsizwa, ehlale ethokozile ngaso sonke isikhathi, yabo? Engahlukumezeki, ungamjoleli, uyabo? Ehlale ela endleleni, uyabo? Khombisa-ke ubunsizwa-ke lobo, uyabona? Ubunsizwa-ke hhayi sokuvuma-ke sithi hhayi uyinsizwa umfowabani wayithatha yase ebathenjini impela hhayi bahlala iminyaka engazange wayijolela, ukukhombisa ubunsizwa ngalokho. Ngokuthini? Ngokuthi nathi esemaceleni siyabona ukuthi eyi yazi insizwa yakabani yathanda nje leya ntombi ayizange yayijolela, kuyisibonelo esihle lokho kodwa uma sewuzothi wena uyinsizwa nje uhamba into ecijile nje uhamba uyifaka nje, uhamba uyifaka nje, uhamba ushaya ngey'ntombi eziwu-7 uyafaka nje, uhamba uyandlula ini kodwa bese uthi insizwa, hhayi bo, leli gama elithi insizwa kwesinye isikhathi babhemu kumele ukuthi ngempela nilibhekisise,
yabo, bese niyaliqonda futhi mase nilibhekisisile, yabo, ngoba insizwa kwesinye isikhathi kuyomele ukuthi ibe nenhlonipho, ibe nalo uthando, hhayi kubantu kuphela lapho ekhona khona, ibe nothando. Kuyomele ukuthi ibe isibonakaliso esihle kunoma ubani lapho esekufikile kuyena.